South Africa lawa ngamadoda anyakazisa umuzi sibingelele la khona lephimbo lifinyelela khona niyazi bafowethu hlezi kunomfowethu uMabunda nginyakazisa naye ngamadoda anyakazisa umuzi nisilandele bafowethu ku Facebook nisilandele ku TikTok nisilandele ku Instagram even na ku YouTube nisilandele amadoda anyakazisa umuzi Mabunda mfowethu sibuda asivele sihlabe lenkomo singasamoshi isikhathi siqede mfowethu. Yes sir. Mabunda njalo uma usehambeni nenkosi sibu kunezinto ezizolwa nawe ngoba wamkela inkosi ingakho zilwa nawe sibu. Mabunda impi iphakathi kukaNkulunkulu noSathane. The moment wamkela uThixo wamkela uJesu okusho ukuthi nesitha esilwa noJesu sizolwa nawe manje ithi lento Mabunda you are assured ukuthi noma ngabe isitha sifuna ukulwa nawe kunamandla aphezulu kwakho njalo mawusahambeni noSimakade kunezimpi ezizolwa nawe Mabunda kuyakwenzeka enye into mfowethu kwenzakala uma si driver yilo driver ama driver kwasho ukuthi Mabunda sisendleleni eyodwa and uma sisendleleni eyodwa kwasho ukuthi Mabunda ayikho enye indlela esingayithatha and manje into beyenzeka Mabunda kwasho kwaba ne traffic into enzayo nayi Mabunda uma kune traffic kusho ukuthi Mabunda mfowethu imoto ihamba kancane uma ngabe begosi uyofika endaweni after 30 minutes leyo nto Mabunda shothi uyofika after 2 hours ngenxa ye traffic ngoba mawuhamba noSimakade I traffic iba khona kodwa indlela ayishiso wemvangeli the fact yokuthi there is a traffic it doesn't necessarily mean kwamele sijike into esidingayo traffic nayo ukubekezela endleleni ngisho noma kungaba slow kodwa the destination ikhona even if the arrival time it might change but akushintshi ukuthi ngizofika la ngiyakhona emntana sekhaya izinto zake zagijima kodwa namhlanje sislow ungayishintshi indlela ngenxa ye traffic kunzima kuya ungayishintshi Mabunda ayishintshe indlela now nansi into engishayo tata ushawa yini into engishayo naye kusho ukuthi Mabunda uma sihamba sonke kwaba khona abantu abajikayo kodwa yawo into engichaza ngo driver naye azange abheka abantu abajikayo kodwa aqhubeka ngohambo kunabantu ozabona abajika mntana sa ungashunya yezwa ukujika kwabo kunabantu othandaza nabo bayeka lento ungashintshwa ukujika kwabo kodwa lo driver wafocusa enye into angayibona uhambe naye ukuthi uma udriver imoto yaphambili ihlahla ziyemuva ngenxa yokuthi when you are walking in life kunabantu abazophambana nawe wena qhubeka ngohambo ungabheki ubani oyemuva ungabheki ukuthi ubani okujikelayo kodwa iyaphambili naye enye into angayibona mfangeni uma usuka la uthi let me go to Cape Town there is a time and a season endleleni la khona ungeke ubone khona abantu la ungeke khona ubona ayihlahla into yebona kuphela iganga kuyoba ngathi ulahlekile kodwa nayi into engiduduzayo ukuthi kunalama board aseside abhala ama kilometers akule ndawo oyakiyo ubona le board lithi 1000 kilometers to Cape Town uthi uyabheka lithi 600 kilometers to Cape Town ngisho ukuthini umntana sekhaya kunezimo esizokhomba ukuthi you are still on the right path noma abantu bangasekho noma umndeni ungasekho ngisobheka lama board azokutshela ukuthi you are still on the right path
Mabunda, nansi into engichazayo. Chazwa yini? Uma abantu bajika sihamba thina. The moment bajika is the moment kuvuleka indlela sihamba. Osho uma bangajikanga sikwazi ukuhamba. Emabunda abantu mfowethu umuthiko ezoblessa. Kunabantu abazokujikela. Kunabantu abazohamba. Ukanti wayimntana sekhaya ulahlekelwe ngabantu uphunyelwe zimali. Ulahlekelwe ngabantu izinto zakho zihlangane. Bakwasuka bona badedela wena ukwazi ukudlula. Ukusho ukuthi mvangeli uma abantwana basuka baka-Israyeli basuka eGibhithe baya eKhenani kunabantu abalahleke endleleni. Lalela la Joshua, amandla wakho ngeke uwabone kusanomose. Kwamele uMose adede bese wena uzaqhubeka nohambo. Ungamnaki uMose, daniswe noNkulunkulu akasakhulumi kakhulu ngoMose, kodwa uthi lalela uMose ngeke amifile, kodwa wena manje uzothatha intambo. Mabunda, Kusho ukuthi mvangeli uMose beke right uma suka eGibhithe, kodwa akafanelekile ukuthi asifake eKhenani. Kunabantu aba-right la sisuka khona, kodwa badingeki la siya khona. uma Mabunda siku traffic ngibuza lo mfo ngithi mfowethu why ungajiki ubona abantu bejika, kodwa impendulo yakhe yazi wathini Mabunda? Wathi kusese indlela noma kune traffic. Emntana sekhaya bengizokucela namhlanje noma indlela yensindisa inzima, kodwa lo nkulunkulu usase unkulunkulu noma kunzima, ngoba itraffic ayishintshi ukuthi indlela. Ngikukhumbuza ngelinye ilanga mvangeli sasiye eMorgan Zone, sisuke eThembisa senze elinye iphutha mvangeli, sidingana nama-shortcut. Sathi uma singena ku-shortcut yayibonakala ngathi i-shortcut, kodwa inkinga yale ndlela ye-shortcut sibalekela i-traffic endleleni, sangena ku-gravel. Ngasho ukuthi mvangeli ku-gravel kunamabhodlela, ku-gravel kuney'pikiri, ku-gravel siyahlabeka. Bangaki abantu abaqala indlela yensindiso bathi bathatha ama-shortcut, namhlanje badayisa amafutha, namhlanje babhabhadisa abantu ngezinto ezingezona. Kungani badicida ukuthatha i-shortcut? Kanti i-shortcut ucompromise insindiso yakho. Ungayithathi i-shortcut ngoba ingabonakala ishort, kodwa iyoqeda impilo yakho. Ingabonakala ishort mntana seke, ingabonakala iyinde, kodwa kufanele ngoba lemfishane izokubulala. Zikhona indlela ezikhona weRuth ukuphakamisa, ungabheke ezinye insimi, kodwa bheka insimi okuyisho, ngoba zikhona insimi mntana sekhaya eyibuka ngathi zingqona ukudlula lensimi okuyiyo, kodwa ukuphuma kwakho kufa. Fana nefish, uhlale emanzini ungaphuzi, ngoba indawo kiyo inokuphila. Bangaki abantu namhlanje abasuka kulo hambo loThixo? Bangaki abantu namhlanje ababona abanye abafundisi bahamba ngama-BMW bathi ngifuna ukufana nabo, kanti awu-understand ukuthi kuney'nyanga abahamba kiso kuze bazohamba ngale moto abazihamba ngazo. Wemntana sekhaya uright nama-10 members wakho, kodwa ayofika ezulwini. Kusizani ube ne-mega church kodwa igama lakho lingabhalwanga ey'ncwadini zokuphila? Kusizani ube busy week in and week out, kodwa isiphelo sakho kube isihogo? Hlala nalabantu uNkulunkulu akubizele bona. Mfowethu Mabunda, Sibu sisesohambweni, sasuhambe kune-traffic sihamba kancane, kunabantu abajikayo. The moment bajika is the moment siyaphambili, the moment silahlekelwa ngabantu is the moment siyaphambili. Manje nansi into engishaya Mabunda, kwakujika abantu abaphambi kwethu, kwakujika abantu esibukela kibo, kwakujika abantu Mabunda bebasitshela ukuthi kune-pothole phambili, kodwa siwageja ama-potholes, kodwa sababona bajika. Kunabantu abazojika kulo hambo kilo, abanye ubukela kibo, abanye ngama-role model wakho, kodwa iyodwa into engikucela yona, kujika abantu kodwa usimakade akakajiki. Umuntu uyalala aphenduke, kodwa uJehova akalala aphenduke.
ngizwe uPaul mvangeli athi you used to run a good race but he that stopped you is not the one that called you. Ukuthi kuthi uhambo ugijima kahle, you were right on the rise, uhamba kahle ngendlela kodwa ujikile. Kodwa into emangazayo nayo uthi ngiyacheka umuntu okujikisile akuyena lokubizileyo. Bangaki bajikiswe ngabantu, bajikiswe izindlu, bajikiswa izimoto. Wena bowusindisiwe kodwa wanethu ukuthenga imoto, ukuthandaza usathandazi, ngisho nasenkonzweni awusayi. Usese uhambo mntana sekhaya, usese umgwaco noma kune traffic, akushintshi lutho. Usese uNkulunkulu noma izimo zikhona. Bengicela mntana sekhaya, emabunda abantu mfowethu abathola iaccident noma iphantsha abajiki mabunda kodwa baye esayidini. Yindaba baye esayidini ukuthi kusho mabunda ngilimele kodwa ngiyaphumula, ngoba kunabantu mabunda abalimala bajike endleleni kanti akulinyalwa kodwa esayidini. uJesu njalo bekathi maqeda ukushumayela ayentabeni ayothandaza, bekaya esayidini ayopompa amathayi ayofaka oyela. Akayekwa lento noma kunzima. Ukusho ukuthi mvangeli kwake kwenzeka mvangeli enye inceke okuthiwa uPeter yakhe yaphanshelwa ivili, ngoba the time iphika uJesu ithi angimazi lo, ivili laliphantsha. Kodwa nayi into engithandayo, akazange amiyeke uNkulunkulu, akazange amiyeke uJesu. Weya esayidini warecognize ukuthi umonile, wareplace ivili, waqhubeka nohambo. Angazi ubani namhlanje othi ngiwile, ngisayekile, amandla okuvuka ngisanawo, ukuthandaza ngisakhona, ukufasta ngisakhona. Wemntana sekhaya sikhona isibewile, funda izwi. Baba mama bunda kunabantu mfowethu uThixo ukhulume nabo ukuthi abapakele esayidini ivili lipantshile kodwa baqhubeka ngohambo, kanti leyo nto sezodala amabunda iaccident. Kungcono ukulalela amabunda kunokungalaleli, ngoba kunabantu abafe ngendaba yokuthi abakwazanga ukulalela. Bengicela mntana sekhaya umlaleli uThixo, ungabathandi kakhulu abantu kanti uThixo awumthandi. Kumbuza enye inqebo beyibhizi ishaya isihlahla mvangeli, ithi iBhayibheli the X hour yasala ngewudi kuphela. Ithi iBhayibheli yamemeza yathi no bafethu angisakhona ukukhatha ngoba lento bengikhatha ngayo iwile. Wemntana sekhaya ungasali nestick, kanti the X is no longer there, izembe alisekho, kusela istick kuphela. Bangaki mvangeli basela ngestick, bayashumayela ukushumayela kodwa impact ayisekho, bayahlabelela ukuhlabelela kodwa impact ayisekho. Kungani izembe alisekho? Ngoba ukupaka esayidini kukwenza ukwazi ukufinyelela la Nkosi ufike khona. Yemabunda uJesu wapaka esayidini eGetsemane. Ungizwa kahle mabunda, lithi iBhayibheli mfethu mabunda wabhekana nobunzima, wathandaza mabunda umthandazo waze wajuluka umjuluko ofana njengegazi. Isho ukuthini lento mabunda? uJesu bekapakile, adinga umdala wezinsuku. Into eyenza uJesu anqobe esiphambanweni ukuthi mabunda uke wapaka, washo ukupaka kwakhe kuyomsiza anqobe isiphambano. Mntasekayapaka mabunda mvangeli, mawupaka mfowethu sibu ususe ebantwini uyemfihlakalweni noJehova.
no Mose wasuka kubantwana baka-Israyeli for 40 days and 40 nights asentabeni noJehova. Kwasho ukuthi njengoba ephaka lithi iBhayibheli uMose makasehla bekasagcwele inkazimulo bekafana nale ndoda aphakekile. Ngoba the moment umuntu asekhaya usuke ebantwini awufani nabantu kodwa ufana noNkulunkulu. The moment uye ebantwini abantu bayabona uNkulunkulu osuka kuye. Hayi into ngahamba engishaya ngohambo mvangeli. Umuntu mvangeli akaveli asuke endlini athathe indlela. Ngicela ungiphakamisele bhuti. Ngoba ivoice yami nje iyangishaya ke. Awuveli mvangeli usuke endlini uthathe long distance uthi eMpumalanga usuke eThembisa. Ungazanga waqala wangena egarage. Imani. Ngoba abantu abaningi mvangeli uhambo bayalithanda kodwa igarage abayithandi. Into engithanda ngegarage mfethu kunabantu abalapha egarage abakulungiselela uhambo. Uthi uma uphake imoto yakho lapha egarage kube nabantu abaklina iwindscreen ngoba iwindscreen iyona kwenza ukhona ukubona la uyakhona. Kunabantu mvangeli bafuna ukuhamba kodwa iwindscreen ingcolile amehla avalekile kanti amehla avalekile kanti uma iwindscreen ingcolile uzawushayisa ungayithathi indlela kanti iwindscreen isangcolile. Number 2 mvangeli kube nabanye ababebhizi ba-check amathaya ukuthi alungele yini ukuthi ahambe ready hot. Bayingozi abantu mvangeli abathanda indlela kodwa igarage abayifuni. Igarage mntana sekhaya kuyizwi likaNkulunkulu ubukhona bukaThixo uqala kuye akulungiselela indlela. Ngoba nabafundi mvangeli iBhayibheli uJesu wababiza wabanikeza amandla phezu kwa wonke amadimoni ukuthi akazange abathume ezweni akazange abafake egarage abanikeza amandla ala uyakhona ngoba uhamba unganamandla lu dangerous. Ngoba into eshaya abantu abaningi mabona baphakamela uNkulunkulu kunokuthi bazehlise uma bashayekile. Ngoba uma unga-admit ukuthi unyawo liphukile angeke usafika kule destination ekose ufike kiyo. Mabunda into engichaza ngoSamson uSamson wa-admita ukuthi amehlo awasekho. Lithi iBhayibheli mabunda engilifundayo wathandaza wathi Nkosi ngikhumbula. Uma eseqeda ukuthandaza bekaqedile ukuzehlisa uThixo wasebenzisa umfana omncane onamehlo kanti ukuzehlisa kaSamson kumenza akwazi ukudilisa insika. Yasekhaya uphethe into wena enamandla into edingakalayo ukuzehlisa. Ithi Inkosi bonke abazehlisayo baphakamisa. Inkinga sinabantu banama-title babanjwe ngama-title ukuthi mabunda bangasihambuli. Sehlise mntana sekhaya kanti ukuzehlisa it's not becoming foolish kodwa ukuthola amandla amasha. Ngakhumbula enye indaba esikhuluma ngama-player mvangeli ukuthi kunamanye ama-player abalikhahleli ipenalty bangazange baye emuva kanti ukuye emuva kwabo uyodonsa amandla. Ungagijimeli ukuya phambili kanti emuva uyanga ngoba noMose akazange aya phambi kwaFaro angazange ama phambi kwaNkulunkulu. Ungabojajulisa ukuma phambi kwaFaro kanti amandla wekho lento ayiqale phambi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu agqwalise ngamandla, uNkulunkulu agqwalise ngogqobo, uNkulunkulu akunikeza inkazimulo entsha. Uthi uma soyoma phambi kwezitha zakho ungasami wedwa kodwa uhambe nendoda yasezulwini, uhambe nomnikazi wamandla wonke, uhambe nomdali wezulu nomhlaba, uhambe nalobe kakhona ekuqaleni kungakabi lento, uhambe nesikho sokuphila namanzi wokuphila. Wemntana sekhaya ungabojajulisa kuyoma phambi kwaFaro kanti awuzange wama kuNkulunkulu ime endaweni yokuthandaza. Ngoba umuntu asesivala mfowethu kunalento ekuthiwa iyoyo
iyoyo tata iyoyo mabunda iba sesandleni besandleni ayikwazi ukuphakama ingakayiphansi amandla eyoyo aphansi the moment uyiphonsa ilanda amandla okuphakama phansi kunabantu mabunda babhekana nokunzima kodwa ngizothi namhlanje mntasekhaya njengoba uyaphansi uyolanda amandla okuphakama njengeyoyo ngoba iyoyo ithi lento iyoyo iyaphansi bese iyaphakama indlela eyehla ngayo ayifani nendlela ephakama ngayo yemntana sekhaya humble yourself phambi kobuso benkosi inkosi yokuphakamisa njengoba iphakamisa iyoyo inkosi yami baba ngixolele mpitha voice ayisekho nayi into engishayayo mngani wami ukuthi iyoyo noma ngayiphatha esandleni sami noma uma ngibhizi ngidlala ngayo umuntu okude angayi-admire kuthi yaze yajampa kamnandi iyoyo kanti aka-understand into eyenza le nto ibe nevalue isandla ngoba uma yasuka esandleni yabaphansi ubuhle bayo ngeke buze kubonakale wemntana sekhaya into kwenza ukuthi ube namandla isandla sikaThixo wasuka esandleni izwe ngeke liku-admire ngoba abantu namhlanje bayakhalela nje ingoba usasesandleni uma udumisa amazulu ehle usasesandleni uma ushumayele abantu basindiswe usasesandleni wasuka esandleni into eyenza iyoyo ibonakala iyinhle isandla ngoba kunabantu mabunda abafuna ukusuka esandleni kanti isandla isona mabunda yamabunda isandla masiphezu kwakho amathambo awabi ngamathambo kodwa kuba nenyama kuhlangana imisipha uprofethe ngenxa yesandla Tasakabe ngicela ungasuka esandleni ungasuka emandleni ungasuka usimakani ngoba noDavid emvangeli uma ebhekana noGoliath akazange athemba amandla akhe kodwa wathemba amandla wesandla sikaNkulunkulu phezu kwakhe uthi ngibhekana nawe kodwa ngukangizi ngawe nginamandla kodwa ngiza ngawe ngegama ngoba uma isandla siphezu kwakho ngisho noma ubhekana nolwandle olubovu alithobeli wena kodwa lithobela isandla ngoba uyena olidalileyo lithobela lo olidalileyo ukuthi ukuthi mvangelo the time uMose abhekana with the Red Sea ulwandle lizanga lathobela yena kodwa lathobela lo olidalileyo owalitshela ukuthi uzama uphelele la inkinga yethu sifuna ukusuka esandleni ngoba nansi into mfethu mabunda ngazi noma siyovala noma sivale mvangeli ngoba nansi into enamandla umuntu ophakathi emotweni ene dim glass umuntu ophakathi mabunda uyitshela ukuthi ongaphandle uyambona kanti mawusemotweni edimile ongaphandle akakuboni nongaphakathi kodwa wena okhona ukubona ongaphandle inkinga ngalesandla sikaNkulunkulu mntana angeke usibone kodwa bakude kunawe bayakwazi kusibona bengicela mntana sekhaya bayambona lo nkulunkulu wakho kulesi zimo obhekana nazo iphutho lenzayo ukuvunyelwa ukufuneza usathane ukuthi ayikho lento kanti khona mvangeli umuntu osokukhanyeni akamboni umuntu osebumnyameni kodwa umuntu osebumnyameni uyambona osokukhanyeni okusho ukuthi mvangeli uIsrayeli bekangawabona amandla akhe kodwa uFaro bekawabona amandla phezu kwaIsrayeli yebantwana basekhaya abantu abasezweni bayayibona lento esiyiphethe ngisho nomndeni wakini uyayibona lento uyiphethe that is why uma segula kuthi akeni sibizeleni usibusisa sokazokhuleka why bayayibona amandla ayo that is why nasemsebenzini uma sekubheda uzabathi asibizeni uMiriam why uyawabona manje sivale mvangeli Tana sekhaya ungasuki esandleni somusa asuke emandleni ngiyazi kunzima kodwa ungasuki
kunabantu babonile bajika kodwa ungajiki nawo sojikile kusengabuyeka mntana sekhaya bengicela namhlanje bantwana basekhaya lo mlayezo owakho le message ingeyakho hayi ukuthi siyanyakasa kuphela kodwa uNkulunkulu ukhuluma through thina unyakazisa impilo yakho bengicela ungasuki kuleni yakho ngiyazi baningi abantu babone bashaya u10 kodwa ngiyacela ungamotivatewa yibo babone bejika ngoba mabunda nansi into mfethu enginotisile abantu abajikayo usathana ubanikeza imessage yokujika ukuthi bonke abayaphambili noma abaphambana nabo babatshela ukuthi akuhambeki lapha kuyahambeka mntasekhaya hlala mntanasekhaya abanye amabunda bafuna ukushintsha ibusiness lane yabo mntasekhaya ungasuki kulelo business abanye amabunda bafuna ukuyeka imishado yabo ufuna ukumotivate ngabantu abangaje mntasekhaya ngiyacela pheka kuye lithi iBhayibheli lami ngilifunda amabunda kwafika isikhathi la khona abantwana bayiIsrayeli belunywa zinyoka lithi iBhayibheli uMose wakha inyoka yethusi lithi iBhayibheli instruction bonke bebalunywa zinyoka babheka inyoka yethusi the moment bayibheka is the moment baphila bengicela mntasekhaya le inyoka esikulumayo lezinto esikufukelayo bengicela ubheke inyoka yethusi enguJesu ana mashaya khura la masaphatayila bengicela mntasekhaya namhlanje ngiyazi inyoka siyaluma kodwa ungabheki lokuluma kwazo ngiyazi umndeni wakho ukuvukele kodwa ungabheki lokho kunento engcono ungidlula ukuvukelwa ngoba iphutha esilenzile sivukelwe ngabantu sayitshela ukuthi sivukelwe uNkulunkulu kanti abantu uma bakuvukela akusho ukuthi izulu likuvukela the moment abantu bakuvukela izulu lima ngakuwe awasikhuleke mabunda mfowethu sikhuleke mfowethu cela uphama isandla sakho mntana sekhaya lapho khona naba moya ingcwele bangabakho banye simakade baphelelwe ngamandla endleleni thandazo wami inkosi banyule thandazo wami inkosi bakhiphe thandazo wami inkosi babambe ngesandla sakho ubungeke moya ingcwele ukhulume ngalendlela singekho isizathu siyazi moya ingcwele uhambo luyasinda uhambo lunzima kodwa uthi uJesu mayehamba emhlabeni akashisi sodwa kodwa ushiya nomduduzi ushiya nawe msizi wethu moya ingcwele baphakamise moya ingcwele bathwale moya ingcwele bapha amandla okugcina abanye moya ingcwele bebasaphelelwa ngamandla kodwa umthandazo wami egameni lika Jesu bapha amandla ubathwale in Jesus mighty name I pray amen. Siyabonga abantwana basekhaya. Thank you so much to Tulas MTV. Siyabonga bonke ababhekile. uNkulunkulu anibusise siyanthanda. Amen.